Sanibonani eClassified TV. Ngisacela ukungazisho igama. Hey, ngethwalile ngumuntu. Izethwalo zibela ko4 zingangisebenzeli. Ngikhumbula kahle ukwethwala kwami njengesithwalo sokuqala. Ngahamba ngawuthola isigubhu lapho la ngasithola khona. Ngithe mangisethola isigubhu kwathiwa sidla amafutha i-cooking oil. Nangempela-ke njalo ekuseni ngangike ngisifida amacepha awu4 ngibe sengiyasihlokoza-ke ngikhulume konke engikufisayo. Yangitshela-ke inyanga yami leyo yathi ushintsho ngiyolibona nje emavikini amabili ngisithathile isigubhu. Aphela amaviki amabili lutho ushintsho, yaphela inyanga lutho ushintsho. 2 months, tema kuzaphela 3 months sagcwala isigubhu amafutha. Yani lo baba wayishilo ukuthi siyawadla lamafutha ngeke sisigcwale nangephutha, sagcwala. Ngithi ngiyazama ukumthinta ngimthola indawo. Hayi ngigcine sengibona ukuthi hayi ngcono ngisilahle lesigubhu ngami ngiyosimukisa namanzi. Ngibane ngibona ukuthi kusho le ndaba ukuthwala le into engekho lena. Hayi ngihlale ngizihluphekela nginjalo. Tengaphela ngasikhathi singakanani hayi ngaphinde ngathi awungeke. Isithwalo ngiyasedinga. Ngahamba nangempela. Ngazitshela ukuthi manje ngifuna into ephilayo. Lesibili inyanga yanginikeza inyoka. Inyoka yakhona nje yayimhlophe namaqhaphaza amnyama. Ngabuya nayo ke ngifakele yona suitcase naye ngabuya ngayifaka lapha endlini awayithe ngiyifake khona yodwa. Ngiyipha lonto ayithe ngiphe. Njalo ngangiyithengela amagundane. Ngifike ngiyifakele iwadle ngempela kodwa ngeke izifune igazi ngeke izifunele ukuthi izazidlela amagundane. Njalo ngihlezi ngikhuluma nayo ke lenyoka yami ngiyipha amagundane ngikhulume nayo. Hayi wayethekena nje iviki nje into encane ushintsho ngizasheshe ngilibone. Amabhizinisi wami ngizabona ngayo ndloba lutho amabhizinisi ahlale njalo. Phela inyanga zaphela inyanga hayibo. Iyanona lento idla amagundane phela idla kahle. Hayi ngabona ukuthi lo muntu kusho ukuthi uvana nginikeza nje inyoka nje. Ngivane ngiyithathe leyo nto ngiyibulala lehlathini. Ngangithukile kona ngisho ngithi ibinyoka yesethwalo ngempela njengoba sengasayithembi ngithi ngiyibulala ivani ibulale mina. Ngayibulala ngayembela. Ayishisa ngabe sengayifaka lapha emgodini. Awukwangabi nanto futhi ngabona indaba esethwala ngathi ayisebenzi. Ngasiyeka ngasiba iminyaka emithathu yonke laphinde lavuka futhi uhlevane ngaphakathi ukuthi hayibo isithwalo wendoda uyasidinga ufuna ukuhlupheka wena. Ayingahambe nangempela. Hambe nangempela phinde ngiyofuna esinye isethwalo. Hayi naso futhi safike senza lokho. Thathe sesifona naso futhi safike senza lokho. Hayi ngaze ngancama. Ngithela sengincame khona kwakhona omnye umfike kwekukhulunywa ngayo kuthiwe le ndoda ithwele liyana. Ngihambe ngiye kuyo le ndoda lena ngifike ngiyibuza le ndoda mana abantu bathi uthwele. Nami ngiyakuthanda ukuthwala kudala ngizama kodwa kungehlulile. Hayi sengize ngicabanga ukuthi mina into esethwalwa ayikho. Ayihleke kancane le ndoda userious ngoba phela kukhulunywa ngento ongeke uzuyimele. Ngithi mina indoda ngiyasifuna isithwalo qhamanje hayi. Ngihlangana nabantu abaronga abangivane banginika izinto ezingenza umsebenzi. Hayi le ndoda hayi mina ngizakusa kuyaminyanga ke leya iyawenza umsebenzi. Hayi nangempela ingihambise le ndoda ayifike engicheck le ndoda bese iyangitshela le ndoda ithi hayi bona bheka. Izethwalo bozithola ziyasebenza. Ziyasebenza lezi zethwalo leziyana qha inkinga bakunikeze izethwalo ezirong ezingahambiselani nedlozi lakho. Wena into kumele uyithole isithwalo somgodoziya. Ngithe ngiqala ukusiva ke leso yini umgodoziya. Athi udinga nje isithwalo somgodoziya hamba uyongitholela uhlobo lwenje olunje. Ilezi njalo ezinkulu ezimavukuvuku. Ezinenhloko enkulu.
ayingambe ngiyithole nangempela leyo nje ngibuye nayo. Mangibuya nayo kwathi le ndoda siza entabeni siyohlala u7 days nalenja naye esisebenza mina nale naye impela sakhuphuka intaba sawuhlala lo 7 days. Nginqunu lapho kuleyo ntaba. Lenja iyasetshenzwa lana nami ngiyasetshenzwa lana. Ngiyaphekwa lana. Futha ngenziwa yonke into le. Chatshwa nalenja. After 7 days sehlika imasibuyele ezantsi. Hayi-ke manje uzoba indoda emadodeni. Lenja ayiphume ekhaya. Ihleli sekhaya. Vele nayo njengoba sengiyisebenzile yakwazi lokuthi zihlalele ekhaya iphume. Wena-ke mongayikhipha okanye uvumela umuntu wayikhuleka yathi uyayikhipha iyombulala lo muntu lo. Wena mongayikhipha uyoba nenkinga ngoba ngeke kwenze lutho wena inja yakho le. Engigoduke nayo lenja. Ngiqaphele lenja ukuthi ayikhona. Iziphethe samuntu. Mangiphakela ezinye izinja ayiyi yodla. Kumele ngize ngiyiphakele okwayo ukudla. Esitsheni esiklini ngayiphakela esitsheni sezinja yidle. Phakela esitsheni sayo esiklini idle ngiphakela ukudla nje nesishebo idle nje kahle. Hayibo zaqala izinto zenzeka. Qala izinto zenzeka. Lenja ayikhonkoti sinomi kanjani. Khonkotha ngo12 nakhona kayi3 besithula ithi nya. And ukukhonkotha kwazi phinde izikhonkotha ezinye izinja. Akudluli into la ekhaya once kwakhonkotha yona. Ngive nala elalini bayakhala ngale njalo ukuthi ile nje yasabe ngoma kukhonkotha yona ngathi kukhonkotha ibhubesi. Hawu. Kanjani? Hayi izinto ziqale zenzeke. Kwenzeka umkhonyovu mhla kwangena isela lithi lizontshontsha. Liyanja yalidla ubhongwane yaliqeda. Yalihliza esiswini amathumba aphuma ngaphandle kuseni sanimasivuka. Savuka konakele ngabiza umphakathi kwazobona ngathethelele ngaphela bekubonakala ukuthi hayi isela leli. Hayi sihlale ke kanjalo ke. Yaqala ke manje yaba nemikhuba ke lenja. Abantu mabedlula ngendlela siyijamba amabondo ifika ibulala umuntu. Ngijikeka u3 ejele ngenxa yayo lenja. Ngazama ukuyibulala. Hamba nayo ngana ehlathini ngafika ngayidubula ngayishiya lapho. Kanti mangifika endlini ngafika seyikhona nayo ibaleni izihlalele. Ngatshela inyanga yathi inyanga hayi yimina wababudedeni kwangamela ukuthi imbulele lo wamuntu. Ngathi mina zange ngiyithume nje. Wathi noma ungazange uyithume kodwa ke yambulala. Yaqala lapho ukufika lo muntu engeke isayeka. Ngathi ngithini ngiyikhuleke noma ngithini wathi hey kuyoba nzima yakhe lindlu. Uyivalele khona kodwa make sure ukuthi ihlezi isuthe ngoba phela wangena ekubeni ilambile iyokwenza kabi kwawena. Hayi ngaqala ke nangempela ngayakhela indlu ngaqala ngayiphatha kahle phathisa komuntu. Kwenzeka iphutha ngidla imponjwana ngangayiphila ngalonke. Manje njengoba ngibhala nje ngiyesaba ukuyongena lapho ngoba phela mangiyiphudla kumele ngivule ngingene. Ngiyesaba ukuthi izavene ngidla inyama yangeyali inyanga ifonele inyanga ingitshela ukuthi yona ihlangene yangitshela imigomo nemibandela. Ayisahlangene ngizazibonela ke mina nenja yami. Kumanje kugula umntanami mangifonela inyanga yathi ukuthi hayi wona umgodoziya lona. Hayi manje ngazi ngizokhala la eClassified ukuthi ngicela ukwephulwa kule bhodo lengishisayo. Ngiyabonga. Engenza kwethu ukuthi uma uqala ukungena kuleli khasi lethu chofa subscribe button engenza kwethu ke isikhulumile lensizwa ukuthi ke isizame kaningi. Mina ke nawe bengathanda sihlangane lapha kwi comment section follow akuzwantweni ngalolu daba. Ungakhohlwa ukuchofa subscribe button siphinde sihlangana kwi video elandelayo. See you next video.